Yini? Wazwa muhle. Namhlanje umfowethu okuphela kwakho uyathembisa. Ngakho ke ngifuna ukubukisa. Ngiyabonga. Manje uphi lo mfana ohlanganisa naye vele? Uyalunga lapha ekamereni lakhe. Oh kulungile. Yash? Niyaphi nina nobabili? Ingabe ufuna ukubaleka? Uma ngabe unamcabango njengalowo engqondweni yakho, ususe njengamanje. Duka ngindawo mina Lila, manje. wenza iphutha ungathobeli isijeziso uAJ akunike sona. Kodwa wena ushadisa uyashi ngale kweyifiso zakho uthini pho ngalokho? Ilungile leyo nto Durga. Yash buyela phezulu. Yash, musa ukumosha ikusasa lakho ngokuthi ulalela abanye abantu ukuthi bathini. Hamba. Durga uthatha uyashi. Manje icebo lami lizophumelela kanjani? Waze wamuhle sisi wami. Ngiyabonga. Duka, amalokozana akho sefikile. Kusukela manje ke wena wedwa kunelungelo kuyashi. Futhi uyashi usezolalela wena shwede. Cha Durga akukho njalo yazi. Ngiyazi ukuthi ubaluleke kakhulu empilweni kaYashi, ngiyakwazi lokho. Kodwa ke ubaluleke kuthina sobabili sis Durga. Hayi akwenzeke manje. Singaqala yini ngomcimbi wesethembiso oqala ngoba vele isikhathi sesishiyile. Kwenzakalani ingabe ikhona yini inkingi? Cha akunankingi. uAJ akekho la kodwa singaqala uma efika. uAJ uyephi ngoba kade sahlela lolu suku mina naye. Yebo. Woza ngena ngaphakathi. Woza. Shweda labantu kuzomela sibahlale imbashalala okanye lizosilahlekela leli thuba. Wenza kahle kuhle. Usuyaphola. Kuhle. Konke kuhamba kahle. Yebo. Ngiyathemba ukuthi ukahle. Ngangikwazi ukumbona kulesi simo usisi wami. Ngikulungela ukuthi ngingenza noma yini
ukuze ukwazi ukuhlenga impilo yakhe. Ungakhathazeki, uzolulama Maduze. Yes. Ngiyabonga. Anisho solinda isikhathi esingakanani vele noma kumele sivele suqale lo mcimbi noma uAJ engekho. Cha singakwenza kanjani lokho? uAJ akekho. Ngeke sikwazi uqala lolu siko ngaphandle kwakhe. Ngilinda kancane. Lolu suku salihlela ukuthi lube namhlanje kuze sisheshe sidlule kulomshado kodwa kuAJ akabonwa la. Ngakho ke ngiyacela ukuthi sivele suqale lo mcimbi. Yebo qinisile. Uma siqhumeka silinda isikhathi esihle sodla. Viraj, Yebo gogo. shayela uAbiram ucinga umbuzo ukuthi usekuphi. Gogo, okwamanje ngizohamba ngiyobheka ukuthi uyashulungile. Yebo, wazi Sara. uAJ akayitholi incingo. Uzizwa kanjani manje? Ngingcono. Kuhle. Manje kuzomela uyinakekele. Ngiyabonga AJ. Sengishawa isikhathi kumhlanganiso kaShoda noYash namhlanje. Kuningi bekumele kulungise. Kuzobe kumnandi kakhulu. Ngiyabonga uNkulunkulu bahlangene nje ungenxema. Manje bazoba nempilo enhle beshadile. Ngijabule. Bafana lana bendawonye, bazithandana ezinhle. Bazojabula. uNkulunkulu ababusise. Kahle sengihamba, akufanele ngibelethe, uyinakekele. Lokho ngazange ungitshela kona. Ngesikhathi ngikubuza imibuzo kodwa manje ungiphendula ngenyembezi. Revati ngiyekuthanda ngempela njengosisi wami. Kuningi ngikubuze kona kodwa uzange uzungiphendula enhlobo nami ngezwe ngabona ngathi ngubhuti ongenamandla. Khumbula into eyodwa Revati. Mina yazi ukuthi bonke abantu bami ibona ababalekile ngempela kumina. Injabulo yabo ibalekile kumina. Ayikho nhlobo into ebaleke ukudlula injabulo yabo kumina. Ikakhulukazi mase kuziwa kunjabulo yakho. Ngivela ngiphelelwa amagama nje ngempela, ngingazi ngempela engikusho kubalekile kakhulu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.